Eyona Dlamini, weDlamini wena. Uhlezi umbethe imali lana, umbethe lento leyo hlezi uyimbethe. Angazi noma ioriginal yemali lamasimba la ohlezi uhambethe noma umbethe ubuthuvi nje bo 200 no 100 rand. Angikho ke lapho. Awungitshelwe Dlamini. Wena nalezi impuqumpuqu zenyanga onihlezi nigugusheka nazo. Niyoyeka nini ukusijwayela kabi ngempela siyi community eSouth Africa? Niyoyeka nini nje ukulona isijwayela kabi, nilona idlala ikeshi zamasimba lana, nilona isijwayela kabi. Uyazi ukuthi nina seniyabhora manje nina. Dlamini, amasimba lento ekade nidlala laphana, nibambe leli phara leli elu yellow bone lapho, ni nithi wara wara klifi klifi, nihamba nema police station laphana niyokwehlisa isithunzi samaphoyisa, niyothi niyofuna iadvice. E police station akufunwa ama advice, kuvulwa amacala, kuboshwa abantu. Amasimba esikeshi lento ebenidlala nina. Nakhona futhi amaphoyisa, siyabonga amaphoyisa asemlazi ngoba asikhombisile ukuthi awayisebenzi indaba yecash wona. Uyabona, nigulukudu niyaphaphatheka lana, niyongena epolice station nithi nina niyofuna iadvice yamasimba. Sikhathele lezi ikeshi zenu Dlamini. WeDlamini, sikhathele lamasimba ezikeshi zenu. Naqala nenza lobuthuvi bezikeshi lana, nithi wara wara uboshiwe lo isidudla lesakwantombela, nithi siboshiwe wara wara imali yase Absa, kifi kifi imali yase Absa, kanti nidlala icash na kifi kifi. Manjena senhambe nicula nina ngeke umthinto umaba ngeke amasimba yonke lezi icash enihlezi nidlala. Wena Dlamini, ngoba wena Dlamini nje uhlala ube khona kulobu buthuvi bezicash zenu, uhlala ube khona wena Dlamini kulamasimba lawo. Manje njengoba ngikubhonya nje, ngikubhonya ngoba ubuhamba phambili kulama recent sketch samasimba, sokuthi kune yellow bone eliliphara elihlulwa impilo, lahlulwa isikole, senenza iclash manje nazokuthi nina nifuna ukuqola abantu, nifuna abantu banibone ukuthi nina ni legit. Amasimba yonke lento eniyenzayo. Yezwa Dlamini, yabo lento nje engibone ngayo ukuthi isikeshi uthuvi lento eniyenzayo. Kifi kifi manikhuluma kancane kancane lamagama ethu siwasebenzele kanzima kancane kancane. Mina ngiyinyanga legit, mina ngiyinyanga yangempela, mina amasimba yonke lo shit leyo, udodwa amasimba leyo nto leyo. Ngapha nibhizi nimatanisa nabaculi bakamaskandi, nifuna ukubashiphela baphuphe njengani njengoba niyimphuphe nje inyanga. Ngapha anisekho manje kubaculi bakamaskandi, seniyagijima ngoba usicebi lo ukuthi usicebi abe yileli dokwe ayilo njengamanje esingalazi noma liye emumva noma liyaphambili. Lokho kwenzeke emva kokuba aphumele obala ekutheni uncikene nawe wena Dlamini. Wena uyabona, once usicebo waphumela obala ukuthi usondelene nawe, wazwa wakubiza ngisho engomeni, ilapho la igama likaSicebi inkosi yamagcokama liqale khona ukushona phansi, libe yilesi sijingi nje. Njengoba uSicebi eyindadavu nje yomsangano manje, asazi noma ucula umaskandi noma ucula amapiano noma ucula iafro pop, umsunu nje uSicebi. Uyabona, umsunu nje since nje asondele eduze kwakho wamshiphela ngesishiphi seyimpepho, uSicebi wamasimba kumanje. Uyabona, so ngifuna ukutshela ke Dlamini ukuthi hlukana namasimba ezikesh. Uma ngabe awukho egemini, awukho relevant, yekani ukuforsa. Niyathanda ukuforsa nina. Mawuphuma egemini uphupha, hamba uyofesa. Mawuphupha nje uphuma egemini, Hamba uyofesa, uye kulosanganela la uthi uyinyanga, uyinyanga ubumthuqasi, umphuphe, ungeyona inyanga wamasimba. Uzohamba udlala ikeshi lana ngoba uthi uzama ukubuyela egemini, dlala ikeshi, nithi nizama ukuba relevant. Uthuvi yonke lonto leyo siyayibona siyi-community leyo ke, beyingadingike nje enye inyanga ukuthi lo in exposer le nje. Sizibonela thina ukuthi nizidlalela amasimba esikesh. Uyezwa, Dlamini? Angithembeke ndoda ukuthi uzoyeka lamasimba lawa owenzayo. Ninalo lokhu, ubani lokhu kwagudluza ungene, kwagudluza ungene emthondweni, akunagudluza ungene next lana. Amasimba eyikeshi lento enihlezi nidlala, o Dr 3 second, odlamini, yini lo lenja le, omabalengwe la, lamasimba nje eyikeshi eniwadlalayo. Wayekeni, wayekeni, sikhathele yinina, sesikhatheleke yinina manje, uyabona? Kusho mina futhi ngeke ningenze lutho. Kudinsi dindiliza ukudinsika kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe gehle santi. Ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyadonsa amehlo ey'nsizwa. Sikhindi khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo buphama phama izinqe zesidudla uma ibhansiwe. Kusho mina udengezi loncinda iy'nkunzi ey'mavava ihloma ihlaselane. Kusho mina ya ingqongqo le ngqondo ngqondo enqobe ngokuqhashaqala ogqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela khehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqinasa abaqhathanisa iy'ngqondo zobuqili. Kusho mina umbhonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanya ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlabu lenhlali bathatha. Ha, uyazi inhlali bathatha. Angizwani namasimba lento enidlalayo, Dlamini, ikeshi zikathuvi. Yekeni, yekeni nje, yekeni laphana umuntu nina. Nangu uKing Bhaka kade lapha, umfana obekade enesisende la wamlapha phambi kwethu, waqale waprofeta before amlaphe, wathi lo mfana uzolapheka. Yena uKing Bhaka ehlangene nesibhedlela bazomsiza lo mfana. Nangempela uKing Bhaka ehlangene nesibhedlela, umfana ulaphekile, wasizakala. Siwabonile amavidiyo umfana ehamba nobaba wakhe, ubaba nganombaba omncane nomalume, behamba beyobonga kuKing Bhaka. Simbonile uKing Bhaka lapha umuntu recently, sikhuluma ngento entsha la. Walapha umuntu obesehlula izinyanga, wahlula zona ibhedlela, kodwa uthe eseva kuKing Bhaka walapheka umuntu obeneyinkwahlankwahla zamasende. Njengamanje uyinsizwa lo mfana, ufana nathi, usenormal, ulaphekile ngezwi lika King Bhaka. Yekani kulondlala amasimba la, nidlalela ikeshi nina laphana. Abantu bayagula. Saqale sambone lapha ilonda live uKing Bhaka, zilapheke ngempela, abantu babuye bazobonga, uyabona? Abantu bakamakhandakhanda oil bajabulile, baneme, bayabonga every day kuKing Bhaka, ngoba uKing Bhaka akagijimisi cash. uKing Bhaka uthe ekhuluma emlomeni kodwa ebebalapha abantu, ebebasiza abantu. Nina la nilibele ukudlala ikeshi, nilibele ukusanganela la koko YouTube nako TikTok nako Facebook, nilibele kulona isisanganela, nidlalela ikeshi. Asibabona abantu enibalaphayo, asibaboni. Hlukanani ke nalento, Dlamini. Nikhuzwa yimi ke manje, amasimba lento enidlalayo le, kade niyadakwa.